Ekuseni nguNkulunkulu, ekuseni ungcwele, usuke emaphakadeni kuya emaphakadeni, akekho njengawe. Uyisinkwa sokuphila, wamanzi okuphila, uyihlumela likaJese. Wena ovula indlela kaHlongazini, wena owehlisa imana abantwana bakho badla basutha, wakhipha amanzi edwaleni baphuza. Ubani onjengawe, ubani onjengawe. Singasuka siye phuma singasuka kuwe, ngoba amazwi okuphila afumaneka kuwe. Usila wengubo yakho ugcwalisile ithempeli, ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa. Athi mekuchaza uHezekhiya lathwena uzungeziwe zidalwa ezine, athi leso naleso athi sinobuso bunye, athobunye ubuso, athobe umuntu, athobunye obengunyama, athobunye obekhosi, athobunye obenkomo. Athi lezi idalwa zinamaphiko awu-4, athi sound yamaphiko azo athi ngazi ukuthi uwe ukhuluma. Ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa nawe. Emehlweni akho ushaluza amalanga bomlilo. Bayede wena obhinqile iphande legolide esifubeni sakho. Ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa nawe. Wena wakhuluma kungekho lutho kwabakhona konke uNkulunkulu ongcwele. Wadala izulu ngezwi lakho, wadala umhlaba ngezwi lakho. Ubani onjengawe, wena owaqoqa amanzi, wawaqoqa ngezwi lakho, wawabiza ngokuthi ulwandle. Wena wadala ilanga, wadala inyanga. Ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa nawe. Ungulizwi elaphenduka inyama lakha phakathi kwethu. Athi uJohane leli lizwi liwuwathi amathathu, alibona athi izandla zethu athi zalibamba. Ubani onjengawe, siyabingelela ekuseni, sikunikela udumo ekuseni. Athi uJehoshafati bekhuluma ngawe, athi esandleni sakho khona amandla negunya. Athi ubani ongabelana nawe, ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa nawe. Lithi izwi lakho uJehoshafati ehlaselwa yimpi, wabeka abadumisayo ngaphambili, bahlabelela bathi bongani uJehova uphakeme, ubusa wakhe buphakame. Ubani onjengawe,
akumdumise lapho khona, akumdumise, phakamise iphimbo lakho, phakamise iphimbo lakho ekuseni, mdumise ungathoni, ngashona yonke senizibona Nkosaya Baba, ayeke Nkosi, ayeke Nkosi, ayeke Nkosi, anganikho ukuthula, akumdumise emthandazweni, ayeke Zuya mfihlakalo, Zuya simama, usalise umhlaba nesibhakabhaka, ayeke uNkulunkulu wethu ophilayo, ayeke, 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 abasimdumise abathandekayo, ayeke, ayeke, akabanyuke shusha, akabanyuke, ayeke Nkosi, ayeke Nkosi, abasimdumise ekuseni, ayeke Nkosi. Amaqhuba wonke Nkosi aphendululwa kwakho, indalo yonke ibabazi igama lakho. Wena Nkulunkulu wethu wena ukusuka enyakatho yenyakatho inkazimulo yakho iphakeme, indalo yonke igcwele inkazimulo yakho, umhlaba wonke uhlobiswe ngamandla enkazimulo yakho. Igama lakho lodwa liwele liphakeme, lona lodwa Nkulunkulu wethu wena alikho enjengelakho. Wena uyinkosi emhlabeni, uyinkosi ezulwini, izidalwa zonke ziyalazi igama lakho. Nkulunkulu wethu wena uphakeme, akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho uNkulunkulu ophakeme njengawe. Wena wethu uyinkosi yenyama yonke, umuzile kuyizaya wathi mina ngiNkulunkulu wenyama yonke. Osaphatha ukhona na ongahlulayo, wathi kuJeremiah 33:2 nginize ngizobuzwa. Ekuseni uNkulunkulu wethu amandla wonke, amasango akho avulekile namhlanje, siyangena kuwo, siyamemezela ekuseni, phakamani iminyango, nani masana semsele, besiyangena inkosi yenkazimulo, phakamani iminyango, nani masana semsele, besiyangena inkosi yenkazimulo. Ikubani inkosi yenkazimulo? IkuJehova Sebawothi, umholi wempi, IkuJehova Sebawothi, ongawahla amadlubulu, IkuJehova Sebawothi, ogama lakhe ligcwele. Lona lodwa limile njalo, lona lodwa liphakeme, lona lodwa lahlula, liyahlulekisa zonke izinto ezikhona. Ayethe Nkosi egcwele, ayethe Nkosi ephakeme, ayethe Nkosi yokulunga. Endo shandema inimato shapa eliyamasante namaya ilitanto shate ilimasuna nyantama parasotapa iliparasotela liparatelama libayatoskata ilikabayatosha libayataparasuta ilikabayata libayatoskatapa paratinabayato ilikantanabaya libayatapa ilikabayato libayatapayata libayatata libatatanabayata ilikanapapa libayatoskata libabayatata paraliatosata liminanamiatama libayatosata libayatatanapa paraliatosata linaneliatosate liminanosenananana Era tatalapa
Lamaya, Iliatosate, Neko Anama, Neta Prosa, Ilia Prasataya, Baroniato, Irotatanama, Ibrostatanania, Ibrostante, Ibrandaniaso, Neto Prostatalama, Neprosata, Kratos Katapa, Kratos Paraskutapa, Mwana Jehova Mshaba, Nomukwana Mwa, Izuna Makinde Yogulo, Ungira Pesu, Parinas Konemaya, Imrende Nyantamba, Paradusta Namayate. Thank you, Lord. Take away, Jesus. I'm to me, it's not my telephone, I'm very sorry. I wasn't to me, it's the promise of people I'm going to $7. Make away, Jesus, make away. Make away, Jesus, make away. Make away, Jesus, make away. Make away, Tabula Pagatuet. Tabula Pagatuet, Tabula Pagatuet. Tabula Pagatuet. Make away, Jesus. I'm missing people that come and go to the $7. This is a moment of prayer. When we ever get wherever going now, Holy Ghost, I exhale. Anani Koshanta, Putoma Nilisa Kijima Putoma, Sonama Kali Koshandalia. It's a moment of prayer. Mandaliba Koshandaba. Au Katali on Pelaman. Au Katali on Pelaman. What a vampire yet in there, man. Now come in our man here, this is Pepper. In Jesus, your Pelaman and Katali. Abba Shabaya Wadogua. What a Wapayo. But Holaman Hamasha. By a Kichima. But Kichima Shagay. Bahama Nana Pelaman, Ubusi Cornel, the self-existent God, the ancient of days, the rock of ages, the lily of the valley, Ukona, Usobakona, how Kumuri, how Pali. Kapasukaya, Shekatapos, Irakatapapa, who is all, who are the church, who are the Pagade. Ikatosoko, Ipatakasuko, Ikatapos. Waufila, uyapila, unasishutulelo, sokufa, nasihaites. Wayapula, imikoko, yamifalo, lokufa. Hosanna, Hosanna. Hosanna, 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 Hosanna. Sikatamasut, Sikatamasutaya, Shimata Sutaya. Bwana na Pagade, Rama na Sishamu, kupila wetu, nilimasha wake, watu ufuna wako, umukulula bantu, au sanyanyaka, nisisu sekobaza. Hosanna.
Ushers, take a position. Shona Karado Sataba. Anana Selaba. Abekon Asha Lapaya. Abekon Asha to the Walema. Abekon Asha Lapaya. Putumaka. Sunakano Sataba. Elano. Inako Salaba. Konda funuksenza yolutika tsenwa mama. Ananipo sai. Sa ukichimika ngemonya sikiso Oh, how I wish I'm an intercessor. I'm a touching the way I walk in this present moment. Malaba Koshanta Liba Kosaya. Hey, kijima jetikuti, kijima moya utuje, ut. Kijima mawezi timo, kijima mawezi timo. Kijima mawezi timo, mekon asha la paya, mekon asha tu. Kijima mawezi, ano shala baba. Suna kana na sebe. Suna ka asha he. Epa wako, mando no shataka himalaba. Suna mana lima. Fuma, konja funu kwenza ya mutiko. Manjaksen, konja funu kwenza ya nuwenga. Sunamanda nido sadana. Sunamanda no sadana. Sunamanda na. Sana
uNkulunkulu wawunjalo. Ngiyafisa abafundisi bami ukuthi sivele sibe ngo-Asha namhlanje. Shanamanda ngoba khona uThixo ayenzayo ekuseni. Sonamanda lindo shanamanda. Vele lethi izozehlula iy'ngane bafundisi. Lethi uThixo ayenzayo izozehlula iy'ngane. Shanamanda lindo shata. Ananasota namakoshata. Unamama shetelebesata. Unamama. Awuyingane uNkulunkulu understand what is going on now. Sizocela usilekelele baba. Azohluleka ngo-Asha bethu manje baba. Kukhona abasezulwini baphakathi kwethu. Mane fikile. Kukhona abafikele ukuzenza. Manala kashanta. Unakasila ananaseta. Uriyahata namakoshanta. I wish mfundisi udlala. Ngalunlekelele u-Asha laphaya. Ebenze lutho mabathala bakoshanta. Unakho kulikizo yakho. Kulikizo izulu lifike nokwakho. Izulu lifike ne-solution. I see solutions. Unamashanta likashanta. Lifike nempendulo izulu. Unamashanta lebebesana. Anamanda lidoshanta. How I wish. How I honor Shantaba. Unamako Shanta. Uriyahana Mandaliko Shanta. Yebo Timo. Yebo yiti lama kosiyam. Yiti kosiyam sisebuwe. Yiti kosiyam sifuna wena. Yiti kosiyam sifuna mbele. Yiti kosiyam sifuna nazelena. Yenza njema ulangaza. Kwenye mzioze. Holy Ghost and us, Uno. We never let go of the Manda. Mamali Male, Mamali Male, Pambi, Manfilo, Badalena Napo, Una Mashana Leva Kosiata, Una Nana Sendele. I wish intercessors take your position, please. Una Mashanta Leva Kosata, Sunamana Leva Kosata. The Holy Spirit is busy now. Abasazulu busy manje. Mandaliko shanta. Unahana liko shanta. Yenza mabuthanda kwakho Nkosi. Yenza mabuthanda kwakho Nkosi. Ngegama lika Yesu. Yenza mabuthanda kwakho. Ngegama lika Yesu. Masali koloko masali.
at home.